siyakwazi ukuthi sisize uluntu ukuthi libuyele esimweni salo njengoba umdali ayelidalile. Ndlovukazi itopic namhlanje ithi Jesus Christ or Yhshw ben Joseph. The Christ is a power. It's power, amandla. Ngizokuchaza ke lokho ukuthi ke yini ngithi mina Yeshua or Jesus. Bese ngithi the Euro Gentile influence. Ake ngiphinde mhlakazi. The Euro Gentile influence in the falsification of the truth. Now, nienithi nina ama-Gentiles abantu abamnyama ngithi? Noma ama-Gentiles ase-Europe. I've never seen a black Gentile. Ama-Gentiles are Europeans. If you want that, if we've got to go to the Bible, one day I'll quote you verses approvayo. La iBhayibheli lichaza khona kahle hle obani ama-Gentiles. Nevertheless, ake unginikeze ilokuze incwadi kaMalachi lapho Malachi 3 verse 18. Go Malachi 3 verse bani? Malachi 3 verse 18. Bese nibuya nahlukanise abalungileyo nababi abamkhonza uNkulunkulu nabangamkhonziyo. Akuphinde futhi lokho uphinde slowly. Malachi 3 verse 18. Bese nibuya nahlukanise abalungileyo nababi. Nihlukanisa abalungileyo nababi. Nihlukanisa abalungileyo nababi. Abamkhonza uNkulunkulu nabangamkhonziyo. Abakhonza umdali nabanjani? Nabangamkhonziyo. Right. Ngizama njalo ukuchaza discernment. Ake sichaze igama udiscernment. Silichaze Ndlovukazi ngesingisi, sibuye silichaze kephi? NgesiZulu. Right. Yeah. Discernment is ability to understand the difference between truth and lies. Okay. Or truth and error. Again, paint the foot. The word to discern is ability, the difference, understand the difference. Umehluko phakathi kwani weqiniso namanga noma iqiniso nephutha. Okay. Now, ake sibuyeleke kuYhshw ben Joseph. Who is Yeshua? Who is Jesus? Ukhona uYhshw ben Joseph, indodana kaMaria noJoseph, eyazalwa ngokwenyama phakathi kaMaria nobani noJoseph. Okay. Bese kuba khona the Euro Gentile Jesus owakhiwa uPaula nobhululu bakhe. Yabo. Inkinga, each and every Euro Gentile nation engathi inendlela ethile yayo kumchaza nendlela azalwe ngayo. Kwabanye sibona idata noma ikewu linemvalaphi nama-spams. Iye wa deliver kuMaria. Kwesinye isikhathi sibona white guy ejola noMaria kodwa kungenzeki lutho bese beqhamuka sebenengane. Kodwa futhi in the Bible sekusafisa iverse, is this not the son of the carpenter whose brothers are Roger, Simon, Judah, Sarah, Iyababala? Now, umobheka the biblical Jesus ucisha aphunwe ku-artist. Acaphunwe ku-Apollo. Sikesathi kancane ukhuluma ngo-Apollo. Abuye acaphune kwabanye abaholi abanjengoBuddha nabanye abavelele in the past. Bonke before azalwa kwathiwa wazalwa ngumoya ongcwele. Kwafika ingelosi. Yabo. Bonke labo Jesus laba about 25 if I'm not mistaken. Kwenye indawo uthola kunywa ngaba 16 la kuzobe khona incwadi eningi ebhalwe ngalabo Jesu. Now, a problem in the Christian world, that is where the Jesus got lost. He got lost in an attempt yama Euro Gentiles abelumbi
echazeni bani uYhshw. Okay. Bamxova Ndlovukazi bamxova bamenza imess wangabi uyena bambeka endaweni wrong but they even went to an extent ukuthi ukukhulumeka amaphutha nge-generation yakhe umthi azalwa wona. Kodwa later on 1870 the Roman Catholic Church did a hatchet job benza nje umzanyana wokumbulala wokumbuyisela esimweni sakhe. Now there was a problem. Akekho umuntu wazi iqiniso ukuthi ubani uJesu isimo kanjani wazalwa nini. Now enter Constantine a Council of Nicaea. UConstantine uthi ababishop bakhe abawu 500 abadecide ukuthi ubani uNkulunkulu ozodunyiswa ibandla lamaKristu. This is big of us. That's big. Uthini uConstantine? Ubani ozodunyiswa uthi akudecide. So uzohamba for 3 days. Ashiye ukuthi ababishop bayidiscuss lento. Na uthi umbuzo wami kwena ke Ndlovukazi kanti kudunyiswa abani before that? Is it God, Apollo, Attis, Zeus, ubani kahle hle odunyiswayo na? It would appear ukuthi there is no straight God odunyiswa ngaleso sikhathi. AmaRoma dumisa uPhoenix. Abanye badumisa uAtha, abanye badumisa uRa, abanye. There are so many gods in the market, including a group of so-called Christians of the times, nabo who had their own gods. Okay. Sicacise lokho. Yeah. But uConstantine yena he decides ukuthi there must be one single God. All right. Or human. Hayi lo abantu abamnyama ongaphezulu konke umveli nqangi. Oka Constantine uGod uzombona uzoya etoilet uzochama uzoba nolaka abone nje ashaye adecide ifate yabantu ahlisa ama stones. Okay. Maybe uConstantine there's no agreement. Bese kusubmitwa amagama amathathu. uHero, uZeus noKrishna. Njengoba usalalela. Ngilale. Akhale ngokuthi uma wakhe uHelena is an English woman. Ngeke nje kube noKrishna noZeus noHero ekubeni uma wakhe eEnglish amangisi akhishwe out of this. So something must be done. A compromise was made kwa edwa Jesus. So i-genius eluConstantine uthelisuka laliqhamuka nobani Yhshw Christus. Jesus Christ ngokwesingisi. Ehlanganisa uHero, Jesus nobani? NoKrishna. NoKrishna ya. Kwaphuma Jesus Christus. So yashawa ki-declaration ukuthi kusukela manje wonke amaKristu omhlaba azodumisa uNkulunkulu okugama lakhe kunguJesus Christ. Okay. Yeah. So who decides this? Is this God or Constantine? uConstantine. Then usacela i-henchman yakhe inkabi yakhe uEusebius. uEusebius ngizocela uphuce wonke lama bishops ala incwadi. Bese uhlanganisa incwadi engumqulu ezosetshenziswa amaKristu uma edumisa. Okay. So there was a Torah. There was no argument about it. Lathat. Now there was a problem. There were so many books zaziningi Ndlovukazi mhlambe bathi zaziyela ko 800. But they could not be compiled. But the most powerful books kwakuyincwadi zakaPhiso. The Phiso letters. Okay. Ezayibhalwe uArius Calpurnius Piso nengane zakhe namkhwenyana wakhe uPliny the Younger.
Now, the beauty about what is Piso, they had an element etile ekhuluma ngo Jesus Christ. Some very good chronology. But umubheka le chronology yaga Arius Calpinus Piso, iqhamuka from a very spurious, doubtful dude called Matthias. Josephus. Yeah. Josephus. So shuthi na lathina sinabantu abawu-3 who have given us umlando. Josephus, Matthias. Josephus sibe sinikezwe ubani? Sinikezwe i-piece of family. So i-piece of family no Matthias ibona abantu abasinikeza ini umlando. Bese kuthi i-piece of family create le character yayo ekuthiwa Paul. Okuyena-ke who seems to be an authority with Jesus Christ. But umubheka manje uJesu wakaPhiso ucishe angayi kuYeshua ben Joseph. Sithi isihloko sakho Ndlovukazi sithe the Euro-Gentile influence in the distortion of truth. Okay. Yeah. Sikhuluma ngoYeshua. Ngiyaphi Ndlovukazi? Uyazi ukuthi into engikhuluma ngayo umlaleli ekhaya uzobuza ukuthi kodwa kwathi sixakekile sifa singafuni ukuphume endlini. Unde baqala phansi. Wazosinikeza umlando. Ngisho ngoba la ngifuna ukuya khona as we progress umlando ubalekile. Kubalekile. Ngifuna ukukhombisa uluntu ukuthi luphume kanjani eqinisweni langena emangeni nokuthi lento inayiphi influence almost 2000 years later. Okay. Ekutheni ikholelwe emangeni ingakholelwe eqinisweni. Okay. Njengamanje Ndlovukazi uma ubheka i-cellphone inamanga mhlambe ala ku-87%. Izitori ezingekho about i-COVID-19. Now, how